ukuthutha olujwayelekile khona isimo sale ndawo sizochazela isizwe noma sizochazela abadinga ukwazi noma ukuzwa ngemithetho yasemanzini noma ngemfihlo yasemanzini bazokuhambisa inhlanhla. Siyakhuleka amakhosi amanzi, siyakhuleka amakhumamane omhlaba, siyakhuleka kakhulu sizocela nje kimina ukuba ukhulume nabantu kodwa ngesibafundise ngoba siyazi ukuthi amanzi ayimfihlo, siyazi ukuthi amanzi aphethe amakhosi ayingozi kakhulu phezu kwesimo somthuzi welanga. Yingakho-ke sicela-ke namhlanje ukuba sizokhuluma nabantu sizobavezela ukuba konke okwenzeka emanzini kuhlezi kunamandla, kuhlezi kuyimpumelelo. Yingakho sihlezi sithi impilo yomuntu iqala emanzini iphelela futhi emanzini. Namanje yingakho-ke sicela thina abanikazi bale ndawo ukuba sizofana noma sizofana abantu-ke. Ningasondeli kakhulu ngoba nasenisondela kakhulu phela sijike sithuke into zasemanzini asizazi. Siyakhuleka-ke, siyakhuleka kakhulu, siyakhuleka, siyacela ukuba niphinde niphakame futhi, niphinde niphakame. Yebo-ke siyakhuleka-ke, siyakhuleka umhlaba. Seningathi ehla amakhosi cha sinizwile nikhona, seningathi sehla kodwa-ke sizocela-ke ukuba nesichazela abantu sibachazela-ke ngokujula noma ngenjula ethinta amanzi lapho khona esisuke sikhuluma ngokuvula kwenhlanhla yomuntu. Yilapho esisuke futhi sikhuluma khona ukuthi noma ngathi bengahamba amakhumamane omhlaba bethi bayakuthakatha ngoba ingazami ukuvala. Ayikho into eyenzakalayo uma ngabe kunemfihlo yasemanzini. Yingakho-ke sifisa ukuthi ukuqala nje kwalo nyaka esizowuqala uJanuwari lapho khona esizobe sidinga abantu abathile kodwa asiphoqile esodinga abantu abazokwazi ukuthi bathi bona bafuna ukuzovulela inhlanhla emanzini, bathi bona bafuna ukubaqala izinto zabo emanzini ngaphandle kokuthi abantu baze bathwale basithi izinto ezizobalula futhi kusasa ngokulale imndeni. Sithina kuyaphileka ngaphandle kokuthwala. Ngimile ngimile ngizithole ngiyancebeza-ke